Igama uMthosi Wambonambe eDasenhoek. Masikhuluma ngeDasenhoek ke sikhuluma ngendawo eseduze neRoma. Ngokunjalo iRoma ebude buduze nePinetown. Namhlanje ke sithe asiphinde sithathe lelithuba khona la eDMT Studios kaDimba. Opposite uDimba. Sizokwenza uhlelo njalo. Ngamanye amazwi ke sithema sithola lelithuba sase sinxenxa omunye wodadewethu kulona lolu hlelo le What 14 Galaxy TV ukuthi sibe nengxoxo naye ekhethekile when it comes to business. Ngamanye amazwi ke socela ukuthi usiphe indlebe njalo uphinde ungene laphana epage lethu le YouTube iDasenhoek What 14 Galaxy TV la uzobe usuthola khona zonke inhlelo esinazo nabanye abangaphambili sesike sabaqopha. Angifunike ukupholisa amaseko uzothatha lethuba bese ngimbingelela usisi dadwethu. Ngiyakubingelela kulolu hlelo le What 14 Galaxy TV YouTube channel. Sizocela nje ukuthi ubingelela ababukeli nabalaleli bese uyichaza ukuthi ungubani usukaphi. Sanibonani, mina igama lami uBeauty wakwaSibanda. Ngiphuma le eZimbabwe. Ngihlala khona la eDasenhoek. Yes. So mhlawumbe ngakuthi usithatha ukusibeka ukuthi sengizuthinta indaba yaseZimbabwe ukuthi mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi yona homestead yakho okhulele kuyona. Mhlawumbe ngakuthi usinikeza ukuthi yipi impilo ebeniphile eZimbabwe njalo. Lathi ukhulela khona before uzofike uzube ngapha eSouth Africa. Mina ngikhule kakhulu ngihlala nogogo wami. Yes. Ekhaya eZimbabwe kaBulawayo. Ngase endaweni ethiwa iSemflap. Yes. Insiza district. Okay. Ngizalwe umamu Jelitas Bebe. Beno baba Kismusi Sibanda. Yes. Ngikhule ngingane kagogo. Awusuka madoda. Ngihlala nogogo. Ngibuye ngivakasha uma wami nobaba bami behlala edolophini kaBulawayo endaweni ekuthiwa iHillside. Khona eZimbabwe. Yebo. La ubaba yade sebenza khona eMajadi. Baba wami ugarden boy. Yes. Uma behleli ke ngasebenza kodwa ubethunga. Izinto zabantu nje uma udajukele into ubekuthungela. So mhlawumbe ngakusithatha usibeke esithombeni njengoba thina sila eSouth Africa ukuthi mhlawumbe ngenkathi nikhula khulume nje ukhululeka ivoice yakhe nje uyiqaphe ungasabi ukuthi ngenkathi nikhula mhlawumbe ezikoleni benifunda kuzona ngoba ngiyazi uma ukhuluma ngeZimbabwe ukhuluma ngesika President Robert Mugabe. Yipi education ebeninayo ngoba ngiyanibona nje manje la eSouth Africa kunezinto eziningi esizibonayo kunina ezikwazi ukuthi nikwazi ukuyimela kuzona. Bihamba kanjani education yenu? Ya thina ezikoleni ngisho emakhaya mina ngikhulele ngifunde esikoleni samakhaya eMleja Primary School khona le eNziza district. Sifunda siqala nje ka grade 1. Yes. Sifundiswa imisebenzi yezandla. Sifunda isingisi siqala ka grade 1 ke. Awusuka madoda. Ukhuluwazi ukuthi umama ngumother, ubaba ngumfather. Awusuka. Uthi uyofika grade 3 nje usu understand. Imisebenzi yezandla ukutshala sikufunda esikolweni. Ukuthunga sikufunda esikolweni. Ukupheka sikufunda esikolweni. Wow. Ngisho nasekhaya manifundiswa kodwa okuningi sikufunda esikolweni. Hey, indaba ezimnandi lezo. So uzithola nini ke manje
usungena la ngaphakathi eMzansi neAfrika, because sokhumbula ukuthi masikhuluma ngeAfrika noma sikhuluma ngeSouth Africa, South Africa is a part of Africa. So usho ukuthi mawuqhamuka ngala ngenhla uza ngala uzithola nini usukhona la ngaphakathi ezwenikazi lakithi eSouth Africa? South Africa ngifike ngo-2006 September. Kahle kahle ngangibizwe unkosikazi kaBhutwami ethi angizombambela emsebenzini wakhe la esebenza khona cause yaku-maternity leave. Yes. Ngafika kanjalo ke fikela eDurban. Wafikela kahle kahle afikele eGoli eUville. Ngoba umsebenzi wawo la eThekwini ke ngeza ke bengihlala lapha eSouth Beach. South Beach, yes. Leli flat leli opposite eliduzane no Spa. Yes. Bengihlala lapho ngiyakhohle igama lakho. Yeah. So kusho ukuthi ngamanye amazwi vele usisukubiza nje ukuthi uzosebenza umbambele, kanti vele nawe une vision ekhona emqondweni. Njoba namhlanje ngiyakubona phela njoba sixoxa nje usumuntu oyikwazi ukuyisebenza wena. Mhlawumbe uqale nini ukuthi vision ile yokuyisebenza ngithathe esontweni. Esontweni. Ngibona ukuthi uvuka uyosebenza kona kuhle. Kodwa manje aweneliseki. Imali oyitholayo ayikwenelisi. Yes. Ngoba usebenza kanzima uthola imali encane. So esontweni ku-youth besibuye sikhuthaza ukuthi asibe yi-youth ehlaniphile. Mina ngisonto universal. Ngiyayibona Universal Church. Bathi Universal Church Kingdom. Yes. Bebesifundisa nje ukuthi ufune sifunde ukuyimela siyiyuti singalindeli ukuya kaMlungu nathi asibe abelungu usiqashe uyiqashe wena. So ke kahle kahle mina ngikhule ngikuthanda nje udayisa. Ngisho nasesikolweni bengimdayisi. Wow. Ukwenza amakhanda futhi bengithanda ke. Ngoba nje ngaqala esikoleni eHigh school. Ngibuka intombazane iluka umunye nami ngihambe yofunda ekhaya koNosdoli. Kaze ngagcina sengikwazi ke. Ngathi ngifika la ngangisebenzele ema-restaurant. Kodwa ingqondo yami yayithanda ukusebenza esalon. Njoba namhlanje vele usuyibambela khona esalon. Ngaqala ukusebenza esalon ngiqala cosmetic bag Bria Center. Yes. Ngisebenza usiso kwathiwa uNozipho. Ngaya nje kuyona ngangilokho ngihamba ngiyofesa kuyena ethi awukho umsebenzi. Kodwa ngithi noma ngisebenza mangithola ithuba ngithi asikakaveli isikhala. Athi hayi mase sivelile ngizokutshela. Ngaphelelwa ke umsebenzi la engangisebenza khona ePirate Arms eMtateni. Yes. Ngahlala ke ngihamba ngifuna umsebenzi ngazothola wona yase restaurant ngithola lapha khona eThekwini. La eThekwini ngiyayikhohlwa le ndawo. Ngakhona eMtateni kodwa. Bathi okay. Emgaqweni no Smith Street. Yes, all right. Smith Street. Ngiyayikhohlwa le mall encane nje khona i-restaurant lapho. Ngasebenza lapho ke bengiwashisa amandi akwashisa izitsha. Kwakwenziwa ama-platter. Kwenziwa nje ama-sandwich. Kancane bangifundisa bathi ngelinye ilanga ngilapho nje kulowo msebenzi yangena i-call ifonelwa nguNozipho. Yes. Athi uphuthuma mawungenzi lutho nansi isikhala sivela. Aphuma nje lapho sasishayisa ngo-3. Aphuma lapho ngathi hayi bese ngizophuma ngiyeza. Ngakuyena wangiqasha ke ngaleso sikhathi ngasebenza. Ezinye izinto nami ngingazazi ukuzenza ke. Ngahamba ke ngafunda okuningi ngasebenza. Inkinga ke indawo enganihlala kuyo
ama-taxi ayesheshe kuphele la Oh, ngaseDazuku 7 o'clock itaxi yande ngeza iyagcina maye ungathola ungahluleko yile awusena i-transport. Yes. So asebenza ke ngoba ngamphuma asengenza ukuthi ngicele ngiphume ngokora to 7 ukuze ngikwazi ukugijimela i-transport. Angasebenza ke ngasuka lapho ngoba ngixakwa i-transport ngashiya kaNozi ngasebenza komunye ubaba esasonta naye wayenesaluni eSouth Beach. Isaluni yes. Hayi esontweni lokho esiqhuquzelwa ukuthi ufune sizenzele okwethu ke ngasebenza kodwa lapha inyanga ezimbili akangikhokhelanga kahle. Sasivumelana ukuthi uzongikhokhela 1,000 ngenyanga yena wangipha 400 ngenyanga. Wow. Lo 400 kulo 400 kumele ukhokhe irent. Kumele uthengele ingane ukudla. Nawe fanele kumele ugibele kuyona le mali. Ingathi uNkulunkulu wami kufanele ngenze njani. Okungcono la angazi kule mali kufuneka ngiqala ibhizinisi yami. Ngikhokhe irent ngidle ngigibele. So ngcono akhuluma nenye intombazane esasonta nayo sisebenza ndawonye yathi mina asifuni indawo yethu si rent. Yes. Athi intombazana sizokhona ngathi into wasikhola nje kuNkulunkulu ayikho engeke sikwenze. Senifuna ukuvuleni salon. Sifuna ukuvuleni salon. Hayi sahlanganisa kulo 400 enginganawo ngawuthatha ngawuphonsa kule business wapha manje mina siqala naye wafaka wakho 400 sasithola isitulo esisodwa singu 800. Sahlanganisa ke saya khona sakhokha. Kulo sisi lo wathiwa uNozi naye wayesiqashisile isitulo. Yes. Wathi kithi asikwazi ukusebenza sobabili ngosuku. Kathi mina phoso kwenze njani? Saplana ukuthi okay usuku lwanamhlanje uzosetshenzwa nguwela kusasa setshenzwe mina. Senza kanjalo ke sebenza ulala uvuka. Yes. Yaphela inyanga mangiphela inyanga ngabona yibo ngithengile i-hair dryer. Ngiwathengile ama relaxer ngikhokhile irent nayo imali nginenane 1,000 ezandleni zami. Intombazana yathi ayiyona ngeke isakhona. Oh yakujike. Yathi ayingeke isakhona ngcono iyofuna umsebenzi kwezinye indawo yathola ke kwenye indawo yathi hayi wena mawunamandla aqhubeka. Ngathi manje phonzo wenze njani imali yerent? Yathi hayi ke ngizokukhokhela u400. Ngoba phela ngitshile ngizomela ukukhokha irent. Wena uzobe usungikhokhela back. Hayi ngafaka ku400 sahlanganisa ke hayi ngarenta ke nami ngasebenza lapho ngaze asebenza nje unyaka wonke eSouth Beach. Opposite next door in the Shaka Marine. Indawo yokuphuza. Oh, okay. Khona 2010. Ibhale ethi 2010 ngasebenza next door la. Oh yeah. Asebenza ke ngayeka ngoba ngiya ku-maternity leave ngiyophumula ngikhulele. Yes. Disember. Ngayeka ngoDisember. Kahlala phansi kanjalo ke. Ngabuyela kodwa sengiqedile. Mhlawumbe ingane yami yayisinesoqeda unyaka. Yes. Ngabuyela ke ngasebenza. Yashaba irent. Oh yeah. Ma customer sengasekho esehambile. Irent iyayisibisa isi 1.5. Yes. So manje kwasekunzima. Oh yeah. Ingane ngala irent. Yes. Kunzima. Ngabuya ngafika la e21 station. Khona umama Duma. Yes.
ngilokho ngithi mangiyogibela ngifike ngiphumule kuyena because ngihlala eCoffee Farm. Ngibuzele nje ukuthi mangase ngiqala isaluni la kungaba njani. But hayi ayikho inkinga. Ngiyeza uzoqala isaluni. Vele khona umuntu wayeke aluke lana. So now ngabuye uziqalele but hayi ayikho inkinga. Yes. Ayiqala kanjalo isaluni eMntwana kwaku 2009. Njengoba namhlanje unesaluni. Siyayizwela ke balaleli sihleli no Beauty Mtaka Sibanda lapha ku Daseno God 14 Galaxy TV YouTube channel. Siqopha khona ke la iDMT Studios. Siyacela kanjalo njalo udownload usubscribe ucopy paste ukuze njalo inkulumo enjengalezi njengoba sihlala siqopha zifike kuwena mawusubscribe ya zivele lapha efonini yakho ukuthi khona okusho kufikayo njalo njalo. Siyacela ukuthi ke niqhubeke nokusipha indlebe njengoba sisaqhubeka nosisi sikhuluma manje lapha Beauty ke njengoba namanje usayimele 21 kule salon yakhe se21 ngoba vele ngiyabona kade waqala that is why ngithe yisa kule stage se YouTube channel ukuthi ukwazi ukuthi upromote business lakho nabanye abantu balibone njalo njalo nakade bengazi kodwa ngiyakwazi ukuthi upopula lapha kule ndawo kuyona. Akekho umuntu ongakwazi ukuthi wenze umsebenzi omuhle kangaka we-hairdresser. Mhlambe ke njengamanje iziphi ingqinamba okuhlangabezane nazo when it comes to business? Sometimes mhlambe mawusebenzisana nabantu nokufanele izinto ufanele uyilindele mawumuntu onebusiness mawusebenza ngabantu. Kunzima ukusebenza abantu. Ufuna ube nesineke nothando. Ungabi nolaka. Yes. Ungabi nenhliziyo encane. Ngoba uzophoxeka. Abantu kwesikhathi umuntu kasukele nje athi Beauty cela ungenza ikhanda bandla ne-interview manje anginamali. Ngizobuye ngikhokhele. Wena ngoba abantu yabathanda umenze umuntu. Bese kumele akukhokhele umuntu. Sendlala umacashela. Sesidlala umacashela. Umuntu ukaloyo. Ngasezi kuwena akasakubingeleli seniqabene. Suyi enemy. And ngiyazi ukuthi mhlambe mayesuke sengale kwabanye umuntu omubi wena. Hayi vele wangenza kabi. Ngashalana. Akaliveze elakhe iside. Akaliveze elakhe iside. Kahle nje umuntu ufika vele uchuthe vele nobuqili bakhe. Usuyahamba no tie ne briefcase. Njoba sohlala sicacisa njalo lokho babukela ukuthi mhlambe lento eshaya uSis Beauty nakuba uyambona usamile namanje ilento yesibindi because mose business fanele wazi ukuthi business nama challenges khona la isikhathi la kuba khona istorm kube khona isikhathi la kuba khona ilanga kube khona isikhathi la kuba khona umoya. Ngamanye amazwi ke uma usoma business kufanele ukuthi ukwazi ukumelana nazo zonke lezi zinto.